Alright, ngikubingelele ke futhi ke mthando wezemidlalo ngalo usuku lwanamhlanje mawuthi usuku lakho lokuqala ukuyona le channel awenze kanje ucindezeleke like button bese kuya subscribe kuyona i channel ezemidlalo ke usuku namhlanje sibheka nje ama transfer okanye ama transfer rumors since ke ngempela ke DStv Premiership isase khefini and futhi ke laphana ke ibhizi ilungisela ke isizini ezayo. So bafethu ke sobheka udaba oluthanda ukuqina bekade kungamahlebezi kodwa njengamanje sengathi kubukeke ngathi ngempela impela kuzoba yikho njengoba becatshangwa okanye njengoba kuzwakele ukuthi ke laphana ke umdlali weOrlando Pirates ngempela ke ongaconsi phansi uhlupho ngempela ke uma siya ke ngasemathimini asuke edlala nawo laphana ke uMonaphule Saleng indaba ebekade ke trenda nje einsukwini ebezithi ke indaba ufuna ke iqembu lakhona ke laphana ke eSaudi Arabia laphana ke iAl Nassr okanye Al Nassr yakhona ke laphana eSaudi Arabia. Indaba seyiqine kakhulu ke ngoba kanjalo ke neOrlando Pirates postile lokho laphana ke ekhasini layo lakhona lapha ku-internet laphana kuthiwa ke igoal.com lapho iOrlando Pirates ke esuke ibhala ke nje ngazo zonke izinto ke ezithinta ke iqembu ngendlela ke kubukeka ngathi ke impela ke next season uMonaphule Saleng ngeke simbone kwiOrlando Pirates ngempela ke uyobe sedlala kuyona ke laphana ke iAl Nassr yakhona ke eSaudi Arabia. Sizokwazi ukuthi kuthini ukuphalwa kwakho ngabe kulibona kanjani ke lolu daba, ngabe ke insizwa uyayivumela wena ngenhliziyo ukuthi ke iye phesha kwezilwandle okanye mhlawumbe busamdinga kwiOrlando Pirates? Ekumele siqonde ke ukuthi ke ebholeni kuyibhizinisi ebholeni ngakho ke iPirates if kukhona ke i-team efuna ke umdlali wayo embona ke esezingeni eliphezulu imdinga lo mdlali, Orlando Pirates kusuke izothola ke imali ngalokho iphinde ke mhlambe ke izizamele ukuthola ke omunye umdlali ongareplace ke isikhala ke salowo mdlali ohambile. So kumele siqonde sibeke eceleni nje ukuthi singabalandeli siyasupporta siqonde ukuthi ebholeni it's a business kwenziwa imali, even though singabalandeli silithanda i-team yethu sisuke sifuna ukubona abadlali sibathandayo benze into ezosijabulisa kodwa kumele siqonde ukuthi ke ibhizinisi. Ngakho ke ngendlela okubukeka ngayo bakufethu Monaphule Saleng asisukumbona ngesize ezayo. Lo umbono wami, wena uthini wakho umbono? Like ivideo bese uyasubscribe kuyona i-channel. Okwamanje ivideo ke asibambela ngethemba lokuthi mina nawe sohlangabezana kwivideo elandelayo. Ngibongithi kanti ke futhi okunye makuthi uyafuna ukuzibonela wena ngokwakho lezi zindaba likhona ke ilink yayo ke lalo ke ikhasi leOrlando Pirates igoal.com la isuke iposta khona ke ngeindaba nje iphathelene neqembu okanye abadlali ilikhona lapha ku description ilink yakho ungangena kuyona uzifundele wena ke lolu daba okanye izindaba nje ikhona. Nisale kahle.